one day izihlerere esiturweni ngebhoreke kuvele kungene ikhore efonini manithi pha umngani wami uSifiso. Hello Sifiso mngani wami bro, engimthanda ngenhliziyo yami phakathi. Unjani, ungaphilisa kahle empilweni or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hayi ngiyaphila samukele ukuphusekile. Yani sekhaya Sifiso, yini ufuna ukuza lapha ekhaya? Hayi bengifuna ukukutshela ukuthi lapha egroundini kudlalwa ismash or pass. Kudlalwa yini? Ismash or pass. Ismash or pass. Manje Sifiso yini rento re? Hayi samukele ngcono uze la egroundini ngizokuchazela. Okay Sifiso, ngiyeza manje lapha emagroundini. Nivele nitshela umama wami ukuthi ngicela ukuyodlala ismash or pass emagroundini. Mama unjani empilweni, waphilisa kahle? Ngiyaphila samukele, wena unjani? Nami ngiyaphila. And then manje wanhlahlela amehlo wenze njani? Oh mama benisacela ukuya emagroundini nifuna ukuyodlala ismash or pass nabo Sifiso. Hawu samukelo ekusena kangaka sofuna ukuya emzini? Hayi mama aniyi emzini, niya emagroundini niyodlala ismash or pass. Samukelo yabona ngabe uvukela izincwadi ekuseni bekuzoba right, manje uvukela emagroundini. Mara mama yeah vele hawu emagroundini nibhizi niyasmasha niyaphasa mara esikorweni niyabhala niyafaila. Mara sizawuthini hambe uyodlala samukelo. Okay mama ngiyazibongela. Nivele niye emagroundini nimthore uSifiso. Sifiso senifikile. Mara Sifiso angikamanga izinwele zami yazi. Hayi ungawari, uyazibona ngathi ushaya idress nyana zijampisi. Oh washo ukuthi izinwele zami ngathi niyenze idress nyana so. Yeah. Okay ke samukelo uyabona la ku smash or pass kufanele ukuthi izindaba kutshela zona ungazithatheli enhlizweni yakho. Oh washo ukuthi ningakwadi so. Yeah ngisho njalo samukelo ngoba la ku smash or pass bayagwarana. Okay ngiyakuzwa Sifiso, asambe ke sodlala ke Sifiso. Sivele sisondele emagroundini sino Sifiso. uSifiso bekayishow presenter ye smash or pass. Ya bafethu uSifiso loyo show presenter abanye bangazi ngeChina lase-India. La-ke guys asishayani sikhishana ngamagama kuphela so spanisa le phone eze microphone and i-winner of ismash or pass so announce ekugcineni. Yeah injalo le ndaba. Abantu bebakhona lapha ku smash or pass uLungelo, uMakatso, uAmanda, uLil Boy, uSpha bese kuba uSamkelo. uLungelo yena uzibiza ngomfana wakudiva. uMakatso intombazana re engathandi ukukhuluma kakhulu uzibiza ngegood girl. uAmanda i-Eurobone intombazana yakuba mhlophe bha yena uzibiza ngehosh karamaima. uLil Boy yena umfana wangathandi ukulwa uMr Cool Calm and Corrected yena uzibiza ngoCheese Boy. uSpha yena umfana ro wakuba intombazana wangaringe umbize ngegay ngoba unokugura kwe-bi syndromatology. lokho okugura kokulumana ungathi igay uyakuluma. Last but not least uSamkelo umfana wakuhlala azijabulele. Mr one day lo uSamkelo kayi-1 kwesi-2 kufa amagundwane namaphela. yavele yaqala ismash or pass. Hi guys kulaba bangangazi ngoMakatso igama lami. Hi Lungelo. Sure. Uthi sho kimi hayi ungenza impintshi yakho pass. Mzweni umpintshi. Hi Lil Boy. Hello. Hayi wena shame smash. Vela una choice. And then manje yini lokho umuntu? Yeah vele yini umuntu kanti wena wabona ini? Hayi bo iyakhuluma nokukhuluma. Hayi pass. Hi guys Amanda lo ihosh karamaima. Hi Lungelo. Hello Amanda. Manje wena Lungelo lithathaphi ilungelo lokudiva ngama appetito? King, ithi ngikutshele okay baby stop. Hayi wena ubani sengiphuza ama appetito mina ngazongihlolela wena. Hayi nje mpass panisha. Hi Samkelo. Hi unjani waphilisa kahle? Ngiphilisa kahle. Ukhulumani kani wena? Hayi mina nikhuluma isiZulu. Isizulu? Hayi bo wini kani wena? Mina ngumuntu mina. Hayi angazi ukuthi udom or slow pass. Hi guys ngiyazi ke yimi uSpha anginawo amaningi asibangenini bafethu. Ya wena Lungelo nyana wakhona. Lungelo nyana wakhona. Ihawu zongenzani? Enhle pass. Hi Lil Boy. Sure. Hayi bona uyakubulisa uyathula. Hawu ngoba ngithe shona. Hayi pass unanchaland. Hi Samkelo. Hi unjani empilweni waphilisa kahle? Ngiyaphila. Hayi man akuso Samkelo skits lo ku TikTok. Yeah yimi ro wakuthanda ukuthi one day yeah yimi ro umuntu. Yo yazi bengithi ufake ifilter kanti vele uso. Hayi anifakanga ama-filter vele niso. Hayi net ngoba vele ngiyakwazi smash. Yeah sure bafethu Lungelo lo ngiyacava isigora sama-3 the best dancer nithi ngihlabekela ama-hits ecimana amagiza nama-hits asengena mina usigora kuyashisa. Hayi vale mfana. Hayi Makatso. Hayi Lungelo. Hayi bafethu ngiyacala ubona idata elikhulumayo imihlola le.
Hayi pass. Hayi Amanda. Hayi ubuso bomhlophe izinyawo zimnyama. Hayi ngicela uyenze introspection uzazi wena cause nathi asikwazi umhlophe or umnyama. Hayi pass. Sure spa. Hayi khona bafethu mayini so uvele wazidobha wagcoka izimbatata wathi ngiyabangena le ku smash pass. Pass. Eksiwula ke ulil boy lo Mr Cool calm and collected. Twana ingana nkinga namuntu. Hayi makathi. Hey lil boy. Yazini ngizathi smash. Hayi Amanda. Sharp. Yezwa batubuso bomhlophe izinyawo zimnyama. Yes. Mina ngeke ngikujudge ngoba i-black and white is the best color combination. So vele smash. Oh my god. Awu siphamandla. Sure. Ishari bra wami indaba manje angiyidlalile ya team yabo. Hawu lil boy ngoba wazi kahle ukuthi ngintombazana ke. Ay sorry Brayaka. Pass. Hi guys, usamkero ro ikamaram usamkero kaiwan kwesithuku amagundwane namaphera asiwangeneni guys. Unjani makazi waphirisa kahle empilweni or awuphirisi kahle? Hayi ngiyaphila. Ayi mara nawe kuba nobuso bamakati. Oh that's why ungumakati unegama lamakati. Ayi shem thatha nayi error on wangaphindi weza ra ku smash or pass unuka amakhwapha. Oh my god. Ngicela ukukutshela ukuthi pass. Hero konje wena igama lakho ubani? Igama lami Amanda. Oh and rapha sonke endaweni siyazi ukuthi wena uyi self made yellow bone. Phela wena usisakhula bomnyama usakhumbula kahle. Manje so yellow bone. Ayi mara ayikho into re esingayisho angisho vele bathi omnandi uyazenzela. Ayi siswami pass inkinga yakho uyikhala broken. Moya waka ufathi kwa. My wind is very down. Just pa sure. Wayazi ukuthi why nithi sure ningathi hi. No angazi. Phela wena uyindoda engumfowethu my brother from another mother. Hayi ngiyazidlalela bra wami uthatha unishaye. Phela wena unamandla amaningi. Unamandla wamantombazana, unamandla wabafana, ungusomandla. Ayibandla. Fast. Okay guys, sekuyisikhathi sokuthi ngi-announce iwinner yethu. Okay, iwinner yethu. Can I get the drum roll please? Samkelo. Navele lajabula ngaze ngajiva. Samkelo sicela usitshele ukuthi ufile kanjani njoba uyiwinner ye smash or pass. Nifuna ukukutshela ukuthi nijabule kakhulu into re ye smash or pass inikhombile ukuthi senikhona ukugwara wonke umuntu. For example, bheka Rosisiro ojame rapha unamehlo amakhulu ngathi udle insipho yokwasha. Usisiro yavele asukume athi kimi. Hayi ngizothatha ngathi shuko kwakho shem. I mean awukhulumi nami shem. You are not talking to me my love. You need to trust me awusho mina nasi. Ufana nanempukane. Yazi impukane le green le rasayo ethanda amasimba plus vele ngiyakubona unamasimba. Hawu ufana nale filter le ngiyisebenzisayo le. Futhi mina at least movie by choice ngenze ngale filter wena una choice vele ukanjalo this is who you are. Bazongijayela ka wena. Umubi une character embu hamba uthuka bonke labantu dibana nabo la social media ungazongijayela amasimba wena. Nalama threats wakho ngathi amathumbe enkukhu frame so kuhluba threat eliwani nginqindi mfana wami ngithathe eliwani ngilifake la endunu uhluleke ukaka 3 days yonke uqalelane ngamasimba uthi masuqwele uqumbile ngamasimba ngiyokufika ngokubhobozela amasimba unawo nginqindi azongijwayela mina so phapha uzodalela bogogo kwakho le nabangani bakho le angisumngani wakho mina ne ngizokudlisa lawo mazinyo wakho azongiphaphela mina uyathusa fana nenyosi. Navele nakhara yaphera ismash or pass.